Zulu newspaper bo, ezindaba eshisayo bo, ezindaba eshisayo. Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. uNjoko usexolisile ngevideo esigcwele ezinkundleni zokuxhumana lapho bebonakala khona belwa noMdumazi. uNjoko noMdumazi bebekwi-interview yombuso wamaciko ehlelwa iGezani Media Productions. Kule interview laba bobabili bagejane ngamazwi kwaze kwafika lapho befuna ukushayana khona. uNjoko ube esekhipha isitatimende ezinkundleni zakhe zokuxhumana lapho abhale khona wathi, "Sanibona sizwe sakithi, cha ngane zakwethu ngizobonga nje ukuseseka kwazona zonke izinsuku enisinika khona." Bese ngixolisa ngombonakaliso ebukeke ingayinhle kwi-interview yayizolo. Lapha-ke mina bengiye kwi-interview futhi ngiyihlonipha ngoba ngiyazazi ngiyini ebantwini, kodwa futhi ngiyazi and ngiyaqonda nokuthi kunama-brand engisafisayo ukusebenza nawo going forward. Kodwa aye abheke izinto eziningi, even your behavior towards people emphakathini. Abantu-ke kubhizinisi baye bengafuni ukusebenza nosidlobongela, yingakho siye siphile ngokuzehlisa usuku nosuku. Izolo ngifike ngesikhathi ku-interview. Uzakwethu uzifikelele ethi yena wafika eyimpi. Kuningi engikubekezele laphana ngenxa yokuhlonipha nje okuningi. Ngibe sengivumela konke ebekushiwo obhuti uGay, ngabahlonipha ngoba kuningi obekwenzeka laphana. Okuze saphoqwa ngenkani ukuba sishuthe nezithombe namavidiyo. Ngakuvumela lokho ngoba ngihlonipha obhuti nabo abebefisa ukushiya isithombe esihle. Kungabi sengathi bebesiqhatha kulento. Kodwa nje ngeke ngiqamba amanga, lo mfana ayikho into engangenza ngizwane naye, ikakhulukazi emva kwayizolo. Mhlambe mina naye kuyomela sibonane nje, hayi kunamakhamera ngoba I respect nina negama lami. Lena-ke inhlinini yoxolo yangempela futhi into engasobuye ibe khona okwamanje. Siyabonga kuma-bodyguard ngoba ayi bekungekuhle. Lena-ke ukuthi ngishawe ikhala ayikho sidalo, angilona igwala. Noma bese ngihluthuka kwamina, kodwa ibingibamba leya ndoda inamandla, ingihlalise kabuhlungu phansi. Nina benkosi niphile. Singathanda ukuzwa kwakho ukuphawula mayelana nalolu daba mbukeli. Sicela ukuthi ushiye i-comment la ngezansi, thina sizobe sesibuyela kuwena noma kanjani. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.